Yeah, bafowethu igama lami Dr. Sibonga Msithi bafowethu. This is my SABC TikTok. Umnaga broadcast show bafowethu. We are live lasikhona khona bafowethu. Today bafowethu ngisendaweni esethembisa bafowethu. Ngothe pakaniye lana so pakani so zithini itori man. Phethe indlela mashamasha ngesidate wena. Into ethi kahle siyazama lapho vele kudingakakhona sizama ukuthi straight impilo mara kuyazameka kufana. Kuyazameka kufana pakani. So awutshela pakani like for example manje nepakani ngiyabona abantu abaningi bathi bafika abantu babale basobabalekela khona to understand ukuthi emashamasha abashaye umuntu ukuthi akwenzeke abashaye umuntu but I don't know ukuthi abantu basobabalekelana wena maqama basobabalekelana abantu. Hayi vele ababaleka manje ukhulumile kahle ukuthi yona ifuna ukuthi abantu bahambe ngamlawo. Yeah. Ifuta lani i-South Africa Yeah. maphepha. Yeah. Kubalulekile mana wena maphepha akuthi nibo bamazi ukuthi usimaphi ifayenza kharazi manje wani bayabaleka vele ukuthi abanye abanamaphepha abanye bayasaba. So problema awukhona ukuzwisisa ukuthi babalekela yini. Vela umuntu if abona into yofana le uyasaba ukuthi sometimes mina bazoyenza ngoba uthi anganamaphepha. unganamaphepha. Alright. Yeah. Lapho ukuthi vele bathi hayi bafuna umuntu anganamaphepha akhe emakhaya ayayenza amaphepha abuya kahle amukele South Africa esanamaphepha. Okay. So whenever for now like umuntu okhona la eSouth Africa ongafuna ukuhamba ngathanda ukuthini umuntu ongafuna ukuhamba ungathanda ukuthini osolo wafika umuntu hamba vele wena ngizamaphepha mara refuse ukuhamba anakhamba so wena ungathini. Vele ngiyamgada ukuthi fini siyahamba vele if unganamaphepha hamba vele nawe lo ungabekiwa nathi kuphi nakuphi country nayini umuntu ufuna ube namaphepha. Yeah. Ukuthi abantu kubaluleka nikwaziwa ukuthi umaphi wenze kwashaya imoto ufuna babe namaphepha ukuthi umuntu olathi afuna ukulokalisa that's right inawo lokho akunokuthi kunaproblema lapha mana wena animlaweni asini emakhaya senza amaphepha kahle emisilethu eAfrika yethu masikusesiwe naweni umthetho. Alright. Danke bengisakhuluma nopakaniya bafethu all the way from eTembisa bafethu. Next week wethunga bafethu lo baba. Wethunga lo baba ukuthi kwahle bafethu thungela tona tumamnandi bafethu. So besingaba yini ngaphandle kwepakaniya. Today pakaniya awubheke ukuthi ucocela kanjani. Ikwahla yami ithi medabukile ngayiletha ushaye ukuthi ngiyabondana ushaye nama design pakaniya. I thank ukuthi ukhulu lokho abakwane. Besingaba yini mara ngaphandle kwepakaniya. Siyabonga pakaniya. Thank you so much for what you are doing for us as South Africa. Siyabonga madoda. So magama okugcina before ngihamba mina athi ngiyakhareja manje namanje ayazi ukuthi le nto ezokaba manje angabulali nakuthi asenzile sisebenza madoda ungabuyi sibulala senza cry nayo into yale mali awunasekwenza ama-cry engangeni nayo le ayikho right mara sengiyakhareja ukuthi sonke sibe right sihlala kahle sibe munandi sisebenza nathi ngiyasebenza njalo nami ngiyajabula ngayo. Siyabonga bafethu njengoba bengisasho ukuthi igama lami Dr. Sibonga Msithi umnaga broadcast show bafethu ubaba bafowethu ngo-8 nango-9 bafethu khona ku-afternoon ne-evening ne-morning drive bafethu but manje bafethu this is an afternoon drive bafethu mina kumile bafethu ngihambile bafethu Danke pakaniya.